When are you sneaky? When are you selling drugs to kids? What are you doing there? Man, and then videos of the Kalabu Kuzmazan. Kuz. I don't Chase. I'm not there. Good moto. Kwenzakalani? Mastermind wabulala babam elimangisi kodwa. Mastermind uzombona. Ngale kakhulu ukuthi wena umongameli president wakhe. Awuna ngcondo kahle wena. Yeah. Jola masini. Bufana ngomathini lapha. Umathini thengisela umntwana lesamadrugs. Sithunya sapapa. So wathini? Hlala kuphi? Dr. Matebele. Aw, nana. Wena kodwa takusitha. Mr. Kalamathi. Otherwise, Ngitho tshapa tayela nawo. Naromela ntwana litera. Mina lokho lo yinamo. I am a turning just